Umengameli Cyril Ramaphosa uzokwethula inkulumo ayibhekise ezweni mayelana nokuphepha kokudla ngokugamanxa kwaleli hora khona kusihlwa nje. Lokhu-ke kulandela izigameko eziningi zokugula nokushona kwezingane okusolwa kukho ukudla okunoshevu. Njengamanje sixhumana nomhleli wezindaba zamabhizinisi eNewsroom Africa ekwethulela izindaba zethu uXolani Mbanjwa. Xolani, siyakwamukela ezindabeni zethu. Yini esingayilindela kule nkulumo kaMengameli? Ngikubingelele nawe eThabile lapho e-studio. Kubalekile ngempela ukuthi uma sicabanga ngale nkulumo kaMongameli namhlanje kumele sicabange ngokuthi aziziningi izinkulumo lapho esekhulume khona ngaphansi kwalombuso we-GNU, okukhombisayo ukuthi kubaleke kanganani ukuthi akhulume namhlanje, ngoba udaba lolu oselusabise abantu abaningi iNingizimu Afrika yonke, ngoba izipaza zikuyo yonke imiphakathi. Uma sibheka nje sithatha ukuthi kuqale nini, kusukela kuqala unyanga ephilileyo ka-October, izingane eziyisithupha laphayana eSoweto zike zashona zikade zidle into eziyithenge spaza shop. Zathi kwathi mase kusuka lapho kwaba futhi ingane eyodwa eAlexandra kungakapheli ngisho isikhathi eside, nayo ubiyithenge izinto laphaya espaza shop, yabuya yazonikeza ekhaya umama nomfowabo nabo phuthunyiswa esibhedlela. eKatlehong izingane zesikole eziyikhulu nazo ziphuthunyiswe esibhedlela, zithenge ukudla ezipaza. Njengamanje njengoba sikhuluma ukhona olunye udaba oluvele izolo lokhu laphaya eLimpopo, lapho izingane zesikole eziwu-59 59 zaphuthunyiswa esibhedlela nazo ngoba sezikhala ngezisu ngokudla nobisi ebaluthenge espaza. Lokhu sekudale uqhekeko olukhulu mase kuza ekutheni abaseNingizimu Afrika bakhala ngalabo bokuhamba abaphethe lezi tolo ezingamaspaza shop. Sekube khona ke nokungenelelwa kwalabo abahlola izipaza shop isimo sokuthi ukudla kugcinwa kanjani. Sesike sabona abaningi beboshwa ngezigameko eziningi, and uma sibuka nje Thabile, izolo lokhu kuboshwe laphaya eKapa abantu abayisithupha abaphuma eSomalia, labo abekade befunza, ngingasho njalo, befunza abantu beseKapa bedayisa isoseji, bedayisa belenza ngokudla kwezinja, belidayisa. Bavelile ke namhlanje enkantolo lapha eBlue Downs namhlanje, and kusazoqhubeka icala labo ngomsombuluko, and bafakwe icala lokuthi bakuleli ngemthetho, and bafakwe elinye icala lokuthi indlela abenza ngayo ukudla ayive ekuyiyona. Ngaleyo ndlela uMengameli Ramaphosa namhlanje abantu abaningi balindele ukuthi bezwe kuye ukuthi umnyango wezemfundo, umnyango wezokuphepha, umnyango wezempilo yini ozokwenza, nomasipala yini abazoyenza ukuze kugwemeke lezi zehlameko esezenzekile iNingizimu Afrika yonke, ikakhulukazi lapha eGauteng lapho sekushone izingane ezingu-23 23 ezineminyaka phakathi kuka-6 no-9. Sibonge kakhulu-ke lapho kumhleli wezindaba zezomnotho uXolani Mbanjwa. Kanti mbukeli, khumbula ukuthi le nkulumo izotholakala kuNewsroom Africa Channel 405.